Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Lana-ke ngize no-part 2 la wendoda eyathwala ngoba ithi-ke izama ukundlondlobalisa amabhizinisi ayo. Part 1 yawenza-ke laphana-ke. U-part 1 uzowuthola nje khona le channel yavela ukuthi yabulala iy'ngane eziwu-2 zikasisi wayo. Yaphinda futhi kwathiwa ibulale u-anti wakhe, kodwa u-anti wakhe waba nengozi wagcina engashonanga. Izoqhubeka lapho-ke ichaza ukuthi-ke kwaqhubekalani lapho ku-part 2 lo part 1 ukhona. Ungahambe ku-part 1 uketchup. Ngicela laphana ukuthi ngisho ukuthi uyasubscribe-ke. Ndoda sikubingelele, uyaphila? Ngiphinde ngibingelele-ke. Njengoba ngangichazile-ke isitori ngangabe ukuthi angisasiqedi. Ngangigcine lawa ukuthi ngangilokhuze khona u-anti wami wayesesibhedlela lo kwakuthiwa naye angimbulale. Ngaya-ke endaweni yasesibhedlela-ke, ngafika esibhedlela ngamfica esaphila. Umficeni kwami kusaphila, isivumelwano sami nalo muntu owangithwalisa sasithe angimbulale ukuze izinto zami zizongihambela kahle. Ngamfica impela esaphila. Ngathi mengimfica esaphila, ngabe ngifonela lenyanga le, yasho ukuthi hawu kwenzakaleni, ngabe ngimtshela ukuthi hayi nangu lo muntu usaphila akashonanga engozini. Wabe ngitshela impela ukuthi hayi angivele ngimbulale. La ngishaya uvalo, ngezwa uvalo lungishaya. Kodwa ngabuye ngacabanga ukuthi isimo engikusona ngiyayidinga imali. Ngangiphethe ummese omkhulu nje u7 ummese. Awuphethe iphi ummese? Ngafika nawo phela ummese wona, ngakithi vele esibhedlela. Kwaba nengozi yemoto wasinda. Wasinda esibhedlela. Wasiyomqedelela, uyomqedelela inhloso yakho. Yona phela ngithi inyanga ayingitshele kona ukuthi akashona. Manje umficeni kwami ephila kumele ngimbulale. U-anti wakho lo? Usubulala iy'ngane eziwu-3 zikadade wakho? Hhayi, ey'mbili. Ey'mbili, usiyo-edela ngo-anti wakho? Wakushiwo nje njalo impela ukuthi hhayi angibulale naye u-anti. Hhayi, ngiwukhiphe uKapa, ngimbhokode. Themba kalokho ngiphume esemthani, nakhona ngiphuma nje ngiyabaleka, nakhona ngibe isikhwishi ngiphume nje impela ngibaleke ngihambe. Emva kalokho ngitsheleke le nyanga, ngiyifonele sengifike endlini ukuthi hhayi lo muntu ngicathi indlela engimlokhuze ngayo hhayi ushonile impela. Hhayi abe ngitshela athi hhayi ngoba sekukuthi ulokhuzile ushonile impela angiliphuze igazi. Ngaleso sikhathi engitshela ngaso athi hhayi angiliphuze leli gazi ngoba njalo ehlezi everyday sekuseni semini ntambama kuzomele ngiphuze igazi. Kwathi ngiqeda nje kumtshela wathi angiliphuze. Nangempela ngabe ngiliphuza-ke igazi, ngiliphuza. Hawu, uthe nje ngalolo suku kusihlwa, hawu ngithe ngilele impela, ngibe ngibona ngenyoka iqhamuka izongilethela imali. Hayi, inyoka phela le ngalokhuza ngingathwala ngayo. Iyona phela engilethela imali nje. Ngibe ngithi ifika inyoka, hawu leya mali ayifika nje iphethe ayiningi impela. Ngoba nje ngathi ngiyibala ayifike nje ku4 million. Inyoka yafika iphethe imali u4 million? Yaba nje ngango4 million sengiyibala. Iphethe ngani inyoka le mali? Yabo ukuthi lezi zinto zomthwalo ukuthi ningene i-understand. Ungabe ungibuza ukuthi hawu iphathe kanjani inyoka? Yabo lezi zinto lezi zidida ngempela nje, ifika nje iphethe inyoka impela. Ifike nje ikhambe, ifike ishibeke embhedeni, ishiye embhedeni. Kwase kwenza kanjani? Themba kalokho le nyanga ibingilo ekuseni ngifonele ngiliphuze igazi. Ngithe ngiqeda kuphuza igazi ekuseni, ibe ngifonela ingitshela ukuthi hhayi sekwenzeke njalo, inyoka ifikile ebusuku. Hhayi ngitshele ukuthi hhayi ifikile impela yangilethela imali. Ngitshele ungibuza ukuthi imalini, ngiyitshele ukuthi hhayi imali nje ibe ingango4 million. Ibe ngiyitshele-ke ngitshele inyanga ithini kulo 4 million
kuno-1 million ekumele ngiwuspende. Kumele nje ngiwuspende nje ngudle budlapha kulo 1 million. Within isonto kumele usuphelile. Acabanga ukuthi ngizokwenza kanjani, ngizodla kanjani lo 1 million. Cela ukutshela ukuthi angilalanga isonto lonke. Wena ama-club, ayikho i-club engangayihambi. Ngibiza abangani bami, ngiqasha ama-Uber, fike ebucwaleni ngideke itafula, ngithenge yonke into ekumele ebizayo. Indawo la ngifika khona, ngifika ngithengela wonke umuntu okhona, yaphuza. Because phela ngikalele ukuthi le mali le kumele iphele isiphelile, le million isonto. Kumele futhi ngiyisebenzise nje budlapha. Ngizame imali, ngenze yonke into ngilokhozi. Ngithengele wonke umuntu utshwala, ngigenge la utshwala ofuna imali, ngideke amantombazane. Uma ngifika ngihamba ngaleso nsuku, ngithatha amantombazane engithanda ngolala namantombazane awu-4. Mase kuseni umuntu ngimephe 4,000 eyedwa engithanda. Nje ngabona nje ngumalume impela, cause mina ngangazi ukuthi le mali kumele kushiwo ukuthi ngispende. Themba kalokho. Nangempela. Ngiwenza umsebenzi nje kucaca ukuthi le mali iphela nje isonto nje ukuthi isiphelile, ngiqede yonke. Angibona ukuthi ngihamba kahle. Lo 3 million lo osalile. Phela kulo 3 million nganginemvumo yokuthi izinto ngiyabonga ngizenze kahle. Nje kulo 3 million ngenze yonke into engiyifunayo, nayo into engangiyifisa vele ukuthi ngibe nayo. Vele ngilokhuze, umuzi ngawuthenga, ngathenga umuzi nje welokhuze we-1,000,000. Ngasala no-2 million. Banitha kanjani kini eyokuthi usubulala abantu wakho? Babazi ukuthi wena. Phela ngeke bazi. Obvious ngizobafihlela, ngeke ngibatshele into ekanjalo. Ngeke ngize ngibatshele into ekanjalo. Bathi ngoba phela wayesemotini bese wesengozini yemoto. Kodwa wathini umndeni usubona ukuthi hayibo lo muntu ukwaziwe phela lo muntu? Kwawukuthi-ke phela obvious hlezi uzophambanisa izinto, obvious uzoyiphambanisa izinto, obvious nawe uzofika nombono wakho. Ngeke usho ukuthi umuntu ukwaziwe, wena umuzazi ukuthi wenza into hlezi uzoyiphambanisa, uzoyijika usho ukuthi mhlambe le ekhaya kunamabhadi, because mina into engafike nje ngayisho ngathi mhlambe le ekhaya sinamabhadi kanje nabo. Kwenzakala into kanje yabo kanje. Ngichaza ukuthi ngeke mhlambe ngiyomele nje kulungisa izinto zala ekhaya, because naye ingane iyashona bo. Nami ngiyiphambanisa izinto nje, ngingayibeki straight izinto yabo. Ngangeke phela ngikwazi ukuthi ngisho ukuthi mina bonke sengibabulele. Muthi la ekhaya namabhadi, yakhumbula ku-part 1 washo ukuthi lamabhadi lawa alethwa yiso lesithwalo sakho lesi, sakhumbula. Manje wena uyafisa ukuthi kulunge wena. Noma ufuna uqhubeka nawo leshuna ukuthwala lo, noma ubona ukuthi impela imiphumela yawo awukho right. Khona uNembezo uyangidla impela mfowethu. Uyangidla impela mfethu. Ufa abantu bakini, ukushona kwabantu bakini nje abangaka ngenxa yakho, wazi kahle. Understood. Ukwazi ukuthi ufihlile. Bona bazi ukuthi nje la ekhaya sinamabhadi, kanti hayi kungenxa yami. Kona lokho kake kuhlale kungidla ukuthi bonke labantu abangasekho emhlabeni kungenxa yabo. Understood. Asipheli la, siningi lesiqhubeka la, siningi phela, uningi ongakaxoxa usazoxoxa. Kona impela kuningi izinto nje bengizenza, imali. Okay, ngizocela kuwe la ukuthi-ke sivale la. So kuya no-past 3 manje nje khona maduze, ngicela kulaphana ukuthi wena mlaleli ungaphuma subscribe khona uzothola sonke lesithuthi sesiphelele. Ngicela wenze sure ukuthi-ke uyasubscribe-ke la evidweni, ucommente, siza-ke namanye amaphathi-ke evideo-ke la. So khona siqhutshekwa sivela sonke isituri. So ngicela kuwe nje ukuthi-ke uhlale nathi, subscribe khona-ke uzokwazi-ke uyitholele wena-ke i-full story yonke iphelele. Siyabonga.